most of the times abantu abasuke bethandazile uNkulunkulu angabaphendula ngale ndlela abafuna ukuphendulwa ngayo. So out of disappointment bese bethi uNkulunkulu akekho noma bamdingi. uPsalms 49 isifula sithi uNkulunkulu akekho, asikhulumi ngomuntu insane or incapacitated to think noma ne-IQ alone. Kuthiwa that time in the eastern side umuntu ohlakaniphe kakhulu azafike la khona no akekho uNkulunkulu, because I know ukuze kwenze ukuthi nokuthi kuhlanganele there is no God. So umuntu osuke esezenzela izinto waze wathi asikho isidingo sikaNkulunkulu. Unfortunately uNkulunkulu uzohleze nendlela njalo yokupruvela ukuthi somehow kunoNkulunkulu omdalo wezulu nomhlaba. Bangizwa bazalwane. But thina ke kufanele sifinyelele kwi-mentality esithathe bizokuthiwa i-biblical mentality. Yebazalwane, biblical mentality. La khona ubusa kanye noNkulunkulu, when you are reigning with God. Amen. La khona you and God, you are a majority. Amen. uNkulunkulu ebusa ngawe emhlabeni. uNkulunkulu usuke ngabusi yedwa, usuke ngakuvumela ubuse wedwa, but usuke ufuna nibe in partnership nobabili. Bangizwa bazalwane. Amen. Now uma ke usuke in partnership noNkulunkulu uzo-understand ukuthi nibusa naye emhlabeni. That is why uMatthew 18 bengize nguvula ukuthi amane ngiqale bona. uMatthew 18 uthi nanoma yini eniyakuyibopha emhlabeni yonke njani Iboshiwe nasezulwini, nanoma yini eniyakukhulula emhlabeni yobe ikhululiwe nasezulwini. And let's listen, whatever that you shall bind on earth, it shall be bound in heaven, and whatever that you permit or ivumela emhlabeni iyovunyelwa nasezulwini. It doesn't make sense for abantu abama-fatalistics, because bona bakhona ukuthi kunoNkulunkulu odecidayo ukuthi lo uzohlupheka lo uzozeka. It doesn't make sense, unfair. But uJesu uthe engazathi uNkulunkulu uyakulinda ukuthi udecide, bese uNkulunkulu enza lokho okudecidayo. Ngoba uNkulunkulu ubusezulwini emhlabeni ubusa ngawe. Uyizwa engishilo? Amen. Imnandi into engisho into iphindiswe yizwe. uNkulunkulu ubusezulwini emhlabeni ubusa ngawe. Ake uphinde nje personal. Thatha uNkulunkulu ubusezulwini. uNkulunkulu ubusezulwini emhlabeni ubusa ngawe. emhlabeni ubusa ngawe. Ikhona lento engisho. Ngoba uma ungayikhona uzothatha lo mqondo wangaphandle uzofaka la inkonzweni. In fact, enkonzweni sinabo abantu aba-fatalistics. Abantu abangayifaki iCV bathi umsebenzi yokulanda endlini. Abantu abathi uNkulunkulu uzobona uyazi uzoyishayela indlela yakho. Size sikhethe amaculo sithi ufike ekuseni abantu sebethi baqedile ngawo. Kanti iBhayibheli alisho ukuthi uJesu ufike ekuseni. iBhayibheli injabulo efike ekuseni. uJesu usuke nawe even nasebusuku. So yekela ucabanga ukuthi zonke izinto uNkulunkulu uzodecide zona. Why ulindele uNkulunkulu noNkulunkulu ulinde wena ukuthi uthathe isinqumo? Kuneyinqumo enyakazisa izulu to move on your behalf. And mawuthi lokuthi ulinde izulu nezulu lilinde wena. Kunabantu abakade baphume ehluphekeni. uNkulunkulu uthi I've given you a blank check. Bhala into oyifunayo. Ufunani? Nikhona bazalwane. uNkulunkulu indlela asebenza ngayo akafuni kusebenza ngale ndlela yabantu abathi God will decide for me. Akafuni lo. He wants to work with you. Thaba uNkulunkulu ufuna ukusebenza nami. Thaba uNkulunkulu ufuna ukusebenza nami. uNkulunkulu usebenza ngawe. uNkulunkulu ufuna ukusebenza ngami. uNkulunkulu ufuna ukusebenza ngawe. Ngiyakholwa lento eyishona. Amen. Ngoba uma uyikholwa uzweke ukuba yikholwa elikhipha okweshumi ngoba nakufuna isibusiso. Amen. Okweshumi uzokhipha ngoba uNkulunkulu usekwenzela okukhulu kakhulu. iBhayibheli lithi Jumela kusasa le ngingaba kamasho kusasa ngipithende ngathi ngiyaqala ukuyizwa. iBhayibheli lithi uNkulunkulu ekhipha abantwana baka-Israyeli eGibhithe, nikhona bebakhipha eGibhithe wabenza ukuthi bathole ifavor kuma-bosses abo, bathola incebo, bathola igold nesilver. That is Exodus chapter number 14. In Exodus chapter number 25 uNkulunkulu uthi ngithabathele umnikelo kwabo bonke abanhliziyo eyivuma. Ufuna umnikelo uNkulunkulu ngokubanikezile. Yebo iphethe kaNkulunkulu. Akayifuni ngoba nakhe ngabanikezana. Kubaqala ba-empowerisha qala. Okay. So ibandla lona liyithwistile. Lithele thani khona uzoba nayo. Kanti uNkulunkulu uqala deposit kuwena. Khona uNkulunkulu ayibekile kuwena. Kanti uNkulunkulu khona ayibekile kimi. Nalesikhathi ubheka phezulu nezulu libheka kuwena lithi khona efihliwe kuwena. Angikhona ngisho. Ngiyangivulile verse 18 uzwela ke.
uNkulunkulu mayifika this man of God from the book of Judges uthi qhawe linamandla hamba ngalamandla na uGideon uyibona ngenamandla uthi uNkulunkulu qhawe elinamandla hamba ngalamandla na. There is a deposit that was made by God before uNkulunkulu akudale wafaka i-destiny kuwena, wafaka i-capacity to change things, wafaka amandla okukhuluma izinto nokucabanga. uNkulunkulu wanikeza amandla okucabanga nokukhuluma ushintshe izinto. uNkulunkulu unikeze inyoka upoison nespeed, wanikeza ukhozi amaphika amakhulu ukuze likwazi ukudiza above the storms, wanikeza indlovu usize mayihamba indlovu usize wayo uthi ngayiona le territory, wanikeza ibhubesi umsindo malibhonga ibhubesi lithumela umyalezo. Umuntu wamnikeza umcabango, ingqondo yokucabanga, wamnikeza iwili, indlela ocabanga ngayo i-attracta ama-outcomes. Ikhona lento engiyishoyo ngoba kusukela manje kufanele ukubuka ngaphandle bese ubuka ngaphakathi. Angithi iBhayibheli umkhulu ongakithi unalowo osezweni, bese lithi iBhayibheli hambani ngamandla anawo, hambani ngamandla akini, kunamandla avalelwe kuwe okufanele uwasebenzise. Awusadingi ukubeka izandla ukuze uthole amandla okwenza izinto. Uma ngibeka izandla, I am confirming into ebekwe uNkulunkulu kuwena. Listen to me, wherever I lay hands, uma ngizobeka izandla namhlanje, I will be activating what was deposited by God in you. If you believe that, man of God, lay hands on me, lay hands on me, lay hands on me. Usuzoconfirma into ebekwe kuwena. Abantu abathanda ukuthandazela too much, abantu aba-operate kwi-fatalistic. Bakhona ukuthi there is a prophet ozodecide destiny yakhe. Kanti iBhayibheli lithi uNkulunkulu wathi asenze umuntu ngomfanekiso wethu, enze njani asifuze, bese enze njani abuse, enze njani. Kunamandla okubusa avalele kuwe. Lamandla okubusa avalele kuwe yiwo la enza ungabe ukuthi wamukele isimo sakho. But your problem, I want you how to change from here to there. Just want to teach you that. How to enlarge your capacity. How to bring a change in your life. I'm going to give a record. I started with Colossians chapter number 1 verse number 13. I'm almost done. It's already over 15 minutes. I was in Colossians chapter number 1 verse number 13. Uzayamaze konzweni uphathi iBhayibheli indawo yokubhala nomnikelo. I'm hoping to be petting indawo zokubhala ngethi bazaba. Colossians chapter number 1 verse number 13. Uthi 13. Owasikhulula emandleni obumnyama nowasibeka embusweni wendodana yothando lakhe. For he has rescued us from the kingdom of darkness and transferred to the kingdom of his dear son. Verse 14. Who purchased our freedom and forgave our sins. Okukuyo sinokuhlengwa nokuthethelelwa kwezono. So you need to understand this. Number one, try to understand ukuthi mawusindiswa usukususwa embusweni obumnyama ufaka embusweni wokukhanya. So Musa uphila embusweni wokukhanya uoperate ngendlela zombuso obumnyama. Ngoba kunabantu abanye abasesiwona amathwasa lawe ezangoma. Kodwa ba-operateiswa kwamathwasa noma sebesindisiwe. Abantu babo abasawakhonza amadlozi, but ima-behavior still isafana nokuthi basakhonza amadlozi. Ngoba bakhona ukuthi abakhonza amadlozi uma engawenzanga umsebenzi ukhona ukuthi uzodingeka nemoto. Osesindisiwe uma engazange enkonzweni ukuthi uzoshawa izulu. Kanti size enkonzweni ngoba siyamthanda, ayobona kusala izulu. We do not do it out of fear. Siza ngoba siyamthanda uNkulunkulu. So there must be a transference. Kufana kube khona i-transformation enzakalayo kususwe kube khona a change of kingdom culture. Uma sikhishwa embusweni obumnyama safaka embusweni obukhanya, ne-culture kufanele ishintshe. Kufanele yenze njani bazalwane? I'm so worried ngabazali abantu basindisiwe. Ningikhonzele abantu babona. Abazali abathi abasindisiwe bangarisha ngokuthi bathi basindisiwe kodwa basa-adopta iy'tayela zama-Afrika local noma zama-Western, babuye nazo bazothi ivangeli beligqokisa ukukholwa. Bathatha imikhuba yangaphandle bazoyigqokisa ukusonda.